Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami nguSiphiwe Mwakankosi oqhamuka endaweni yaseTsakane, ophethwe ebandleni lesikhonyane, ibandla eliphethwe ngaphansi kuka Archbishop uBaba uDlamini endaweni yaseMondlo. Ibandla elisungulwe ngo-2021, manje sesisemngceleni wokuthi sizokhipha icwecwe ngomhla ka-28 kuFebruary. Ever since sisungulile ibandla, uNkulunkulu benomusa nje kithi kakhulu, waze wasipha nomqondo wokuthi sikwazi nathi ukuthi sizibonakalise emphakathini nasesizweni sonke saseNingizimu Afrika nangaphandle kwamanye amazwe, ukuthi kubonakala ukuthi likhona ibandla lesikhonyane liyaphila. Lizophuma ke icwecwe lethu ngomhla ka-28 kuFebruary 2026. Lizophumela endaweni yase-Alberton Civic Centre. Sizobe sinomlindelo wakamama nobaba uGoge, bezobe bebekwa njengabavangeli bebandla laseVosloo. Mina ebandleni ngiwuye unobhala endaweni yase-Exodus eSpruit, futhi ichaze engilidlalayo ekhwayeni ngicula i-bass, futhi ngusekela chairman wekhwaya. Amen.